ngekhetha inkosi enkulu yaseMhleni uNyazi wezulu. Amen. Bangcwele benkosi bese siphakamisa izwi abantu baqhamuka umhlaba wonke bafuna ukuzwa uShembe ukuthi uNyazi wezulu lo muzi wani. Uma uthunya indaba yakini khipha izwi lakhe lonke ungalongi. igama nguKayelihle Mwandebele phansi kwenkosi yakwaBiyela intwana sogwelweni. Bangcwele benkosi bangcwele benkosi njengoba ngilapha kulomuzi ngihamba nomndeni wakithi kaNdebele sithunywe ibona bathi asize kulomuzi sizobahlawulela amacala abo. Kuthe mhlangqala ukufika la wakhuluma ukhokho othi yena uyisulane seshumi phekwami. Uthe lokho mayikhuluma ukhuluma ungazi ukuthi uhambisa kwenyoka. Uthi mntanami ngizwile uNkulunkulu ephiphe umyalezo ukuthi kuzohanjwa kuyosetshenzwa emzini oyingcwele kuzosukwa la ekhaya lomphefumulo kuyosetshenzwa ebuhleni. Shuthi nami ngabe labo bantu ababelapho ngahamba ngosebenza emzini oyingcwele ngithema ngibuya ngabe ngisho isikhashana nje wabuka futhi lokho. Wathi ukhokho ngibonanile noNkulunkulu ubuzile ukuthi sicela ukuthi abantu babekhuluma ngoNkulunkulu ngoba baningi abantu abayibiza ngoNkulunkulu noma nje abayibiza ngoNkulunkulu. Agakhulwe ngegama lakhe uNkulunkulu unegama lakhe. Kuthe ngibuya ebuhleni bokuphakama wasethi uNdebele umbonile uNkulunkulu uNyazi wezulu. Umbonile uNkulunkulu uNyazi wezulu wasembuza ukuthi ungani uhambisa kwenyoka bathina boShembe seyidala ishosha. Wasephendula wathi cha Nkosi yamakhosi njengoba ngihamba kanje mina ngathola isiqalekiso esehla emndenini wakaNdebele ngoba ubaba ongizalayo wagwaza umnewabo ngey'tshozi emhlane kwehle isiqalekiso sehlela kumina ngangiseyihlule esifuni sikamama ngaphuma sengiyishosha ngaze ngahamba emhlabeni ngiyishosha namanje ngisayisona ishosha. Ingakho ngicela umzukulu wami ukuthi akafike lapha ezongikhulula. Yasithi inkosi kufanele manibuyele emuva ufike ucele ukuthi abakuhlabelele ihlabelele su-181 uphakama uzophakama ngasolo wena ngoba uzwela amacala oyihlo. Nangempela ngathi mangifika nabela ude emuva kusa sisuke ebuhleni bokuphakama siza la ekhaya lomphefumulo. Sithe masifika basebehlabelele mina ngale kwethuna ngangibona umuntu ephakama uqaqeka amaziko uqaqeka imthambo kuye imsipha uqhuma yonke into bona abantu babebona mina ngenza njengoba ukwenzeka kulo muntu. Uthe emayivume sesikumile wathi ngiyabonga uShembe usengiphisile uNyazi wezulu. Amen. Waquqa ngedolo wathi uyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni uNyazi wezulu. Uthe sengibuyele emakhaya sengiyowazisa umndeni mayelana nenkulumo yala ekhaya lomphefumulo. Ngazama-ke ngawuhlanganisa kwaze kwafika ukuthi sengilalela izwi liphuma kuNdebele lithi ubabikela kathathu uma kungikuthi okwesithathu basakuphikisa thina sikhipha laba abaphila kube emagazini ebese liyavala isango ngale. Ngisho ungabayeka ungasabalandela oba vele sebekhishiwe vele abantu abaphila kube emagazini. Wena qhubeka nabalalela izwi. Uthe kanjalo ke ngaqhubeka nabalalela izwi ngithe before sizoza ngawo
wafika ingilosi ethi yona ingeyasekhaya lomphefumulo yangibonisa ifoni yami yasala yalahlekayo yathi ngaphambi kokuthi uze ekhaya lomphefumulo ubona ukuthi ukhonani efonini yini esefonini ama-app lawa angafuneki la ithombe lezi zabantu abangambathile ney'namba zonondindwa yonke into kanjalo bathi ayivuleki lo muzi ngoba uthi ungena lapha esangweni kunamadoda amabili angahleki athule nje uthi ungena kunomgodi lo mgodi usala kuwo wena uma uphethe lezi zinto engavuleki la ekhaya ungena nje ususemgodini wena uthe sengisekhaya kwathiwa ke uthe sengisekhaya wathi uNdebele uNkulunkulu usengiphiphile esogweni la ngikhona ngoba mina ngathatha idlozi ngalibhanqa nenyoka wasethi mntanami ngaphambi kokuthi uhambe eshonzisela ekhaya lomphefumulo wathi ngaphambi kokuthi uhambe uye ekhaya uyobikela umndeni ngicela ubatshele ukuthi ababe ney'nhliziyo ey'vumayo mina ngizohambela phambili bayothola konke ngokushesha uma iy'nhliziyo zabo zivuma nangampela-ke bangcwele ngibuyile namhlanje njengamazwi kaNdebele sibuyile nayo yonke imfuyo eyifunekile sibonga uNkulunkulu uNyazi lwezulu ngakho konke asesenzele khona ikakhulukazi lokungafika nje la ekhaya bakhuluma kodwa namhlanje kwenzekile into ababeyikhuluma ngibonga la ukuthi bekhulume into bese bayifeze ekugcineni. Amen.